News Avenue Sizwe Plus sesekhona la eMkwaMsani. Kumnandi kakhulu namhlanje because wonke sibuka ibhola labantu besilisa, sibuka ibhola labantu besifazane and ba represented basuka endaweni eziningi bawubheka nje khona uthukela khona umsinga khona indawo eziningi la manje sesikhuluma no Mr Mthetha oyimeya yaseNkosi uMtubatuba akubikelele. Siyathokoza kakhulu, siyafisa ukubingelela kuwe, sibingelele nakubalaleli bokho bonke bomsakazi. Ngicabanga ukuthi njengabulana nje kwi-News Avenue kusho ukuthi khona okuthandayo ngokwenzeka la namhlanje sibuka ibhola sibuka amaqembu manje sesiya kuma-finals into ezizophuma la ilaba sebezo award. I think one of our teams iyalida ngo-1-0 hayi ukuthi siwinile eNyambozi isalida nje ngo-1-0. Kuthini uPaula wakho ngosuku lonke nje ubhuqu tournament kumnandi namhlanje? Siyafisa ukubingelela ku-MEC, sibingelele umfowethu uKhawula okhona la okuwuyena osibhekela umnyango wethu wezemidlalo namaciko namasiko. Umuntu uthobeka kakhulu ukuthi imidlalo esezingeni njengale ikwazile ukuthi ize la kithi kumasipala wethu iNkosi uMtubatuba. Siyazi ke nje okokuqala ngamathuba ewavulile thina si product yomama abadayisayo njengoba bekhona omama bakhona la lezi insuku ezimbila kuzukufana. iNkosi uMtubatuba umasipala ohanjelwa kakhulu zivakashi ezisuka kumazwe ngamazwe akhona ukuba khona kwalemidlalo abanalezi zindawo zokulala bahlomulile kakhulu. Sibuye ke size kubantu abasha ngoba lemidlalo ingabo noma bengekho abantu abasha abaseNkosi uMtubatuba abadlalayo kodwa abakhona bazobukela abanye abasuka kwamanye ama-district. Lokho nje kukodwa kuzobenza ukuthi bakwazi ukuthi basizakale. Siyafisa ke ukuveza ukubaluleka okukhulu kwale midlalo ngoba abantu abasha yibona abahlaseleka kakhulu amadimoni akhona kulezi insuku. Uma sizobanikeza amathuba amaningi anjengalawo ukuthi bakwazi ukudlala izokwazi ukuthi lezi inkinga ze-addresseke, inkinga yama-drugs, inkinga yabantu abasha abahlalayo nje abangenzi lutho, inkinga yabantu abasha abagcina sebengena ezintweni ezingakafanele. So ke uma sizokwazi ukuthi siqhube lezi zinto zemidlalo bazokwazi ukuthi basizakala abantu abasha. Sinazo ke izakhiwo nathi njengeNkosi uMtubatuba ezakhiwe ezahlukahlukene zezemidlalo ngoba okuyinhloso yethu sifisa ukuthi abantu abasha kungafocuswa nje kakhulu kwi-soccer ne-netball, mhlambe nakuwo wonke amanye ama-sport codes akhona ikakhulukazi o-rugby, ikakhulukazi o-cricket namanye. Siyafisa ukuthi umkhanya kude ikakhulukazi, angifisa ukukhuluma ngeNkosi uMtubatuba but ngifisa ukukhuluma ngomkhanya kude wonke okuyi-district yethu ukuthi uma ngabe senze kanjalo siyobe sikwazile ukuthi abantu abasha sikwazi ukuthi sibabeke kwelinye izinga. Siyayiqhenya ke kakhulu ngoba umkhanya kude ukhiqize omunye umntwana okade edlala khona la okuthiwa umbekezeli Mbokazi uTLB kade edlala kulo leli ground kuyithi thina umkhandlu waseMtubatuba besisondele nakuyi team ekade ikhona la. Namhlanje usedlala ibhola elisezingeni, namhlanje usefunwa ama team omhlaba esikujabulelayo lokho. Kunomunye umntwana odlala kuma Sharks okhona khona la okade edlala egroundini lethu leli esilungisayo liseNkosi uMtubatuba eRugby Club. Yilokho esikufisayo ukuthi ama-codes amanye ngokwehlukahlukana amaningi asikwazi ukuthi siwasondeze. Okwethu ukuthi sandise lawo ma-facilities azokwenza ukuthi abantu abasha bakwazi ukuthi bebe exposed kuwo wonke ama-codes ezemidlalo. Thokozisa kakhulu okushiwo imeya labo ubhekisisa kahle uthatha amaphuzu abalulekile ukhulume ngama-drugs, i-youth nama-drugs ukuthi izosiza kakhulu lemidlalo. Waphinde futhi wakhuluma ngendaba ye-township economy. Kwathina besisuka la emeya sodlula lapha kowelile siyothenga. Yileyo nje sifisa, yileyo sifisa. Siyothenga lapha yabo nje uwelile nabanye ozakwabo abasebenza nabo balekelelwe nayiwo lo mkhandlu ukuthi abakwazi ukuthi sakwabatholela nezindawo, sakwazi ukuthi sibalekelele nangokunye ngoba siyazi ukuthi amathuba emisebenzi awekho. Yilokho esikufisayo ukuthi kubantu akabevuke bezenzele ngoba angeke ukwazi ukuthembisa amathuba omsebenzi. Lokho sekuzanywe kwaningi kwahlulekeka. But ke uma abantu abasha bezokwazi ukuvuka bezenzele izinto kuzokwazi ukuthi kubalekelele kakhulu. Simboya kakhulu no MEC uKhawula mayor because usilethele yona lemidlalo futhi akachimi uyawahambisa la angayihambisa khona. Sibonge kakhulu nomnyango futhi nethimba analo lapha kwa sports arts and culture.
Yingakho njengoba kade ngiqale ngabonga yena kakhulu uGabisa ngoba akusikho kokuqala efika. Usefika mhlambe okwesibili la kule midlalo. Siyakuthobeka kakhulu futhi ke uGabisa umuntu onayo intshisekelo. Ngiyacabanga ukuthi ubuholi babeka kahle kuye ngoba umuntu onentshisekelo yezemidlalo. Siyathemba ukuthi ebuholini bakhe ngempela maningi amakhono azokwazi ukuthi avundululeke bese sibonga kusasa ukuthi abantu abasha bakwazile ukuthi bahlomule ngoba hayi ukuthi uhambele idistrict eyodwa kuwo wonke ama district uyawahambela futhi siyawubona umehluko obakhona. No, asibuya kakhulu meya ngesikhathi sakho kodwa ngiyafisa ukuthi besilandela futhi siphinde sixhumana ngibuza ukuthi why kuthiwe inkosi umtubatuba because besazi ukuthi umtubatuba noma i-second nje ukuze si-educate. Hayi uthinta mina ke mawuthinta umlando njengoba kade ngiye ngakuvezela. Umnikazi wale ndawo inkosi. Umtubatuba yigama lenkosi. So ke awukwazi mangabe uthi umtubatuba engathi ubiza nje mina umuntu kazana. Kufanele uveze ukuthi inkosi umtubatuba ngoba yigama layo umtubatuba. Indawo la kwakuthiwa kwaNkomo kayixoshwa. Kodwa ngokuhlonishwa kwahlonishwa inkosi yigama lenkosi ezalwa umntwana uNtikili waseNdlunkulu. Manje ke awukwazi ke mangabe ubiza inkosi nje uthi umtubatuba kufanele uthi inkosi umtubatuba. Uhloniphe kakhulu meya sibuya kakhulu ngesikhathi sakho sesizuzile si-clear manje ukhulume ngendaba ye-economy ezosala la umnotho ozosala lana wakhuluma futhi ngama-drugs ukuthi intsha ayiqhelelane nama-drugs izinto ezikanje njengo-ubhuqu tournament izokwenza ukuthi intsha iqhelelane nama-drugs sesino-TLB bengikuzwe kahle omunye la but lo munye ngizonaye ngathi uyasayinwa phesheya hayi into enhle le indaba ezi-right lezi. And ngibone nomgwaqo meya osuka le eThekwini uzufike la itiyela nje itharoti kuvele kube mnandi kanjani ukudrive boza ngala. Usabona okuncane mawusabuke wafika la ungakaye eziqiwini zethu ezinhle uke wafika eMfolozi Hluhluwe Park. I think umeya usazobuya simeme ngelinye ilanga sizoshaya nezithombe sisabalalise. Hayi ubala lokho khululeka nje. Khululeka mawusufike la ngiyokuthatha ngekubeka. Ngiyathokoza kakhulu Mr. Mayor. Besikhuluma nemeya yakhona la umthethwa and esitshela naye ukuthi uyijabulela kanjani lento esibhekene nayo olobumnandi esibhekene nabo la obumnandi esi-enjoy khona la News Avenue asibonga. Yaqhubeka imidlalo bathi ubhuqu games la kwaMsani sisahleli nabantu abaningi esazokhuluma nabo ama games amnandi ayaqhubeka sengikhuluma no keeper we All Stars ukhona la eduze kwami bawinileke bamnandi kade bejabula ibona bazothola indebe kulomdlalo kade bewudlala manje ngiphethe uziphelele ugoalkeeper Sithiba. Yebo sabona baba. Alright? Ngiyaphila khona njani? Jabula ukubona ikho into engichaza nje ukuthi usuke eNyland. Yebo ngisuka khona. So niqale nini lo mshikashika ukudlala ibhola nokuthi nize nifika la ukuthi niwine nje sijabule nani? I-team yona iqale kulonyaka yenziwe kulonyaka sibasha kwiligi. Sisuka kwindawo ezahlukene Eastern Cape, Limpopo, abaninzi ngaba la eKZN. I-team iqalwe kulonyaka and sibancane young stars most of sonke. No, age is I-range ku 15 to 18. 15 to 18. Oldest mhlawumbe na 21, 22. Nibancane ngempela yazi. Yebo baba. So seniwinileke manje sithini isigaba esilandelayo? Manje aim yethu ngoba siyodlala ama playoffs egoli kulela sonto elizayo. Siya Hollywood. Hollywood bet. Yep.
Hayi imnandi lento uyayizwela sihlangene la iweather ke imnandi kakhulu ivumile lo mdlalo sihlanganiswe isports arts and culture. I got it right. Isports arts and culture ukhona no-MEC uyayibuka le mdlalo into engingakutshela yona u-MEC upatient because umdlalo wokuqala ubehlele ngaphazanyiswe umuntu ewubuka nalamanje futhi for sure ubonile nje ithalente lakho. So wena ke eze uziphelele uyimisele ngani ebholeni sokubona uvimbela i-Kaizer Chiefs not Pirates? Mna I was not interested ebholeni but coach bami bangiphusha since bebona i-potential kum. Nami ke ndazixela uba okay kuba benidinga I will do my best ukuthi ngisave i-team ngale ngako lo ngiyidingayo so ngenza kanjalo but ngoku ngizibona nami ngikho sasigaba so Andile Dlamini labo kobanyana so I'm sure ngoba sisiye eGolides i-release uzobe khona uzoyibona into enginayo. Ezo scouts Yebo. all the best ne. Siyabonga baba. Sisesekhona la ku uBhuqu Conte abani uBhuqu la ngishaya ke leligama ke uBhuqu tournament thank you Lobode la ngishaya leligama uBhuqu tournament sekhona la kwaMsani kumnandi ngendlela emangalisayo sazokhuluma namanye manje kudlala ifinal kuna nomsinga kufiwa kakhulu lapha khona nabaqhamuke eCatholic sazo enjoy nje sihlale nawe ungahambi utshela ama friends akho ngeNews Avenue maybe sazokhuluma nano MEC uzoconfirm uNobode asiboye kakhulu sazokhuluma nabanye siyabonga. Igama usize plus News Avenue ayabona manje kaMsani sesiyayigoqa manje kusekude ukuthi sithi qimshelele njengo Robert Marawa it's fine but ke manje sigoqa kamnandi ngoba simbonile ungqongqoshe award abantu abawinile bekudlala amaqembu awuthukeke manje bese kudlala umkhambathini udlala nomsinga kodwa ngathi ligobile uphondo kumsinga ngiphethe insizwe eziwu2 ezokutshela lana andisiwe ngalana ngiphethe umpilonhle ngalana mpilonhle nako lana mfethu asibikelele Shap. all right Ngiyaphila kunjani? uJahi flight yikho ezovela khulume kakhulu nje aseshise ngoba iflight imlindile otherwise benjani game Yeah, igame hasn't been an easy game. But amajita sipanile wona shem. Sisipanile ukuthi sithole nje i-team iphumelele iye phambili. But igame libengekho lo msingo sinike igame etough. umsingo usinike igame tough ucabanga kanjani ngale game umpiloni? Hayi Tsama wena igame bona ibenzima Tsama because umsingo watholile ama chance onga convert lenze sithole chance e1 say converter enkwaba right Bendlala ini? iNetbank Bendlala ini formation? bedlali 4-3-3 4-3-3 ngijwayele i-4-2-2 but ke manje from here yakuphi? Yeah, lana sizodlala ne-team ekusuka from ku-Castle League which is ngo-SAB loyo. Then kumele siwine nalapho kwenzele sizongena kwama-team aphezulu. But niyalithinta ngibonile anitswempo kakhulu. uqale ejimini Tsama lento siqale ejimini then sifika e-ground si-apply kube right. I know kade kumnandi kakhulu namhlanje la kwaMsani bathi uBhuqu tournament sijabule kakhulu ukuthi sibe la neNews Avenue siyayivala News Avenue igama usize plus sisesekhona la kwaMsane kumnandi ngendlela emangalisayo siyadlala izingane siyadlala abaqala amantombazane awina amanye ahlulwa sekudlalwa ifinal manje silinde ngabovu nakhona kudlala umsinga uthukela ukhona futhi namantombazane osuka eThekwini njengamanje I told you the promise I make is the promise I keep ula ungqongqoshe ke manje onayo uthokozela kakhulu lomdlalo yazi ingqongqoshe bengifika ke kubona uhleli kwi-grandstand uyibisela ubhekile lemidlalo hayi ukuthi uyenza nje akubikelele Mr Khawula Enzelu akushinganga wena kwashinga isibongo sanibonani emakhaya Angicala lethanibone emakhaya ngathi kuyacula ayihleli ngqongqosheke manje ungqongqoshe uzositshela ngale program because iprogram eqale ngeGL phezulu uBhuqu tournament enye yama programs engicabanga ukuthi azohlaba hlosa lawa going forward because hayi imnandi leya namhlanje imnandi kakhulu kunjalo uBhuqu liqalile kwaZulu Natal sithi ziyashukana impela isukile kushikisha ufuthi uxamusha izandla siyadlala kodwa sidlale okuhle nje ukuthi uphathi usukile enye ama programs futhi angaphathi kwedepartment ingqongqoshe kunjalo manje sithe masifika ke kulomnyango sathembisa abantu bakwaZulu Natal ukuthi akekho umuntu ozongenzi lutho wonke umuntu
ezithinta ezemidlalo, kwezithinta ubuciko, kwezithinta amasiko. Wonke umuntu uzoba nento ayenzayo. Phakathi kokunye ke sathembisa ukuthi imidlalo le abantu abayidlala emakhaya bedlalela inkomo, iziteki, befaka imali 100 rand, imidlalo yabo bedlalela imbuzi noma ngabe iklabhu eyayibizwa ngokuthi ubhuqu, sizoyibuyisa yenzeke noma ke sisobhuqwini olufundile, kodwa kona sesiliqalile ke ubhuqu, siliqale ngemkhakha emithathu. Besinemidlalo ebeyinsuku ezimbili lapho bekudlala khona izintokazi, bekunamathimba amathathu abezokhipha khona elilodwa elizomela iKwaZulu Natal kuma national playoffs. Ngakho ke siqedile ke nawo lamathimba amathathu, ukhona oyedwa koyingqungqulu osezohamba mhla ka 6 December ayosimela lapha eGauteng kuma national tournament axuba izifundazwe eziwu9. Bese kuthi kwi-netball saqala ke ezinyangeni eziningi ezidlule ku-under 17 kwi-development lapho i-district ngayinye beyakha isquad sayo sika-under 17, zihlanganile izolo seziwu11 sezizonke zashayana zaphinde zahlangana namhlanje ngesonto zashayana zazayikhipha ingqungqulu ekuyiyona esithi ushampiyoni we-development ka-under 17 esiphume naye la kulolu bhuqu. Bese kuthi kokwesine okwesithathu hayi kuneyinkunzi ke beziwu4 sezizonke zona ke zidlale nje ama-semi-finals izolo, namhlanje sekuyi-final. Ushampiyoni ozophuma kuzona useyongena ku-last 32 we-Nedbank Cup. Ngakho ke owina namhlanje kulezi njengoba kubanga umsindo ezidlalayo useyongena kwi-Nedbank Cup njengoba iqala i-Nedbank Cup maduzane, uzobe semele u-ABC Motsepe League ku-last 32 ka-Nedbank. Manje kuhle kakhulu ukuthi angena nje khona ku-last 32 sengena uphethe imali ngesandla ngoba kukhona imali abangena nayo mabengena ku-last 32. Yezwa ngqongqoshe kuthiwa abanye badlala ko-ABC Motsepe Foundation, abanye balapha koSasol futhi. Kunjalo abanye bako-ABC, abanye bako-Sasol, abanye bako-NFD, abanye bako-PSL, kodwa namhlanje esinabo la abaka-ABC. Lihle khona engilibonile, lihle ibhola KwaZulu Natal, zinhle zemidlalo KwaZulu Natal. Ngakho ke ngikhumbula amazwi ashiwo ucoach Mnqithi mayekhuluma nathi siwuhulumeni, uthi ku-Premier KwaZulu Natal asikho isidingo sokuthi kube khona iclub yaKwaZulu Natal eyofuna abadlali kwesinye isifundazwe. Baningi abadlali KwaZulu Natal, liningi khona KwaZulu Natal, esikudingayo eKZN i-development. Ikona ke lokho esikwenzayo. So sibuyisa ikhathi zo-Champions League. Kuzoba njalo nje, kuzoba njalo, kusazodlalwa. Hayi abantu abakaboni lutho, kusekuncane abasakubonile. A lot more is yet to come. Sekhona lushayile ngqongqoshe igoli, ngicabanga ukuthi kungekudala kuzobe usuya awada laba bawinile ngoba izolo kube ntwempu kakhulu ngoba kugcine kiwa kuma penalty imidlalo eminingi. Hayi ne-special project ngibonile ngathi sikhona. Kona ke cha, imihle imidlalo ibambene, esikuthandayo ukuthi abafana badlalisana kahle, izikhulu ziyezwana, akekho oba nenhliziyo yokuthi ngoba sengihliliwe inhliziyo seyijijekile seyimbi. Cha, kuyadlalwa nje sisemidlalweni, badlalisana kahle, abadlalayo ababukelayo nabo badlalisana kahle ngokubukela kwabo. Ngakho kumnandi KwaZulu Natal. Kumnandi kakhulu, asibonge kakhulu ithuba kungqongqoshe we-MEC umhlonishwa uKhawula okade esinayo njengamanje. Asibonge ngqongqoshe, sithemba ukuthi sisazoyibona imidlalo yalolu hlobo, ubhuqu tournament kuseyisiqalo lesi. Seyisiqalo lesi Nzelo, siyathobeka ngethubeni isiphalona. Thank you very much. Siyabonga kakhulu besikhuluma nongqongqoshe. News Avenue, tell your friends about us. Izohlela ikhona iNews Avenue iphakuthela zona ziza zishisa ziza bukhoma. Mhlanje ke eceleni kwami ngiphethe abantu abasuka eThekwini futhi abawinile. Ngizocela bayi-introduce my brother. Igama nguSifiso wakantineza oqhamuka eThekwini eMkhumbane Ward 101. Ward 101 yayizwe lento uyangichaza ngoba uyayibeka nokuthi basuka kuphi. Ngiphethe noSisi omncane. Lo Sisi omncane uyayibonela naye ukuthi kade bangena, udlala emuva noma phambili? Dlala phambili. Bayibiza kani le position yakho? Goal shoot. Umshuthi? Oh wena like uvela uthi nje bese lifika kwena. Oh wena ukora amagoli amaningi? Yebo. Ah wow, and into engichaza kakhulu ukuthi niwinile. Yebo. Kusho ukuthini ukuwina kwakho? Bonganyisa ne volume. Oh, kusho ukuthi
Usathatha ibreak akulula phela ukuwina. I understand abawini ukuthi ushone phansi but asimyeke uzothatha amandla. Uzoyisho lento ukuthi kusho ukuthini ukuwina but yeah ngoba sila siwinile. Oyichaze mfethu. Mfethu ukuwina it means a lot as ucoach owazi ukugcina inqomile. We have played i-tournament club development. Now it's the fourth time. It's the first time siwina, honestly speaking. Yeah. I-team ke as we know kukhona ama-players ekufana noSipho Sihle Magwaza akade beselekthwe from ama-Queens bakhulele kuyona le midlalo. Beshawa ke ubone ukuthi kunzima naye Hoffman she's 15 years kulo nyaka naye ukhulele kuyona that's why namhlanje isithathile. It's hard, it means a lot ukuyithatha le midlalo. Wesiphathi uqhamuke endaweni efana noMkhumbane. Wesiphathi isports esifana ne-netball sisho something else because uma ubuka i-team esoyicoach umuntu wesilisa kunalezo zinto yabo. Thina siqala ukucoach netball we are trying to reduce into teenage pregnancy and drug abuse within our community. Yepha kwancane kancane kwahamba kwakhona abantu asebebona i-club ukuthi idlala kangcono saqala dlala kwi-development league kanjalo from eThekwini. I started coaching netball in 2008 until now. So to us it means a lot. But abantu abaningi bacathi netball sports abantu besifazane ukuthi wena nje usufike ekutheni uyasicoacha usuka kuphi lokucoacha isports sabantu esaziwa njengabase or wrong ukuthi beke sabantu besifazane. Yeah, you are wrong because wonke ama-sports code namanje angithi nibanyana asisho ukuthi ibhola labantu besilisa kuphela nabantu besifazane bayadlala. Mina mfethu I was deployed strategically. That time ngangilida into i-portfolio ka-sports eMkhumbane. So automatically ke ngangayithandi netball but kwagcina kungiphoqa nothando lakhona lalidevelopeka within netball. Yeah kuze ngifika manje i-grading yami for i-coaching ngibe nayo ngo-2013. So nje iyangichaza lento ngoba manje wena ubuwenza isiqiniseko sokuthi uyabatrainer labantu baba ilento oyifunayo. Ngiyazi ukuthi unjani ucoach training. Yo utough kakhulu. Yo siyajima hard. Akudlalwa. Ongitsheleke into eyodwa ke awona umbuzo obukhulu nomzwamandla uzongivumela lapha elangini. Ngibuza nje ukuthi isikole usihlanganisa kanjani nemidlalo ke manje le oyenzayo you understand or vele usiqenge. Angisona isiqenqa kodwa ngiyakwazi ukumanage like ngibambe ngapha ngiphinde ngibambe ngapha because nasesikoleni ngibuye ngiyenza kahle ngiyenza sure ukuthi ngiyaphasa esikoleni nakwa netball futhi ngibuye ngenza kahle ukuthi ngiyenza sure isiqiniseko ukuthi ngiyayidlala netball hard futhi ngiyatrain. Obakhuthaza ukuthi nabo bangene kule sports simnandi. Hayibo ngiyanikhuthaza guys ukuthi nize nizodlala le sports simnandi futhi siyenza ukuthi sigcine from teenage pregnancy nezinto ezinye izinto eziningi from ama diseases amantombazane. So guys wozani sodlala netball and isport esimnandi kakhulu ayekho umuntu ongasenjoy. Ngitshelile ngathi uzobuya yezwa manje ubuyila kadlali nawo wasangichaza ayibethu siyabonga kakhulu ukuthi nisinike isikhathi senu namhlanje. Bonga thina News FM for ukuthi ngizosatha imidlalo yethu live kuyasimotivate ukuthi asikwazi ukukhula kakhulu. Thina siyiclub ke eno under 7, 9, 11 and 12 and under 13 and we are doing well. Siyasebenza hard. I-recruitment yethu iqala ku7 years to 11 years. Njobe babona bengabakhulele within the club. Mase sumdala sikuthatha because une mentality wrong. Kungcono uma ku sports we understand. That's it. I thank you. Nosiyabonga kakhulu. Awushela ukugcina my sister. Hawu ngizosho nje kuphela ukuthi guys asifocuseni kwa netball imnandi netball anisojima jime hard futhi ukuze nizophumelela sifike la sifuna ukuphuma khona. Youth ingayihlanganisi noma drugs nephuze idaka. Singayihlanganisi nezidakamizwa. Izidakamizwa ngezizikise ndawo utshwala ngebuze bukise ndawo. Nabafana. Yes nabafana. What's that?